Awubekele mina esithombeni ukuthi kwenzakalani, because njengamanje ngi-lost. Ubafo uyasho ukuthi usenkingeni njengamanje, umnsinsila wakhe uphelile, mhlawumbe umanzi kuyimanje. Yo, Hayi bafuna uyalayeka. nawe musukuhlekisa ngama. Uyalayeka. Usukuthatha inkinga yami bese Uyalayeka. usungithatha ngalesi phuphu sentombazane. Oh. Bafo ngilinda ukuthi kube Hayi, wena. uyalayeka, Bafo, shame. ngizama ukukusiza nje, Hayi, mfethu, hayi. ngizama ukukusiza ngani. Ulalwa zilwane mfethu, and akumphathi Ngizokusakaza kahle. Manje usizwa izigora lezi, ngizokunqubuza manje. Bafo, ngicela ungilinde mfethu. Bazongikhulumela udoti mina. Ngicela Nasi ungilinde isifebe. mfethu. Yamuzwa ke ngithu. Ngiyakuthuka. Wona amagama ahlezi Ngizokwenzani? engitshena wona ngilawo. Ngizokwenzani? Masephuzile. Mina ngeke ngizwe ngawe. Wona amagama ehlezi engibiza Mina ngawo. mina ngeke ngizwe ngawe, mina ngikutshela. Bafo, Ngeke nje ngize ngizwe. bafo, uthe ufuna usiza ngani? Yebo mfethu, ngiyalidinga usizo. Uma Kodwa udinga- phela manje ngeke ngigitshele umuntu wesifazane. Uma udinga usizo mfethu, uyazehlisa khona Kade uzothola. bafo ngizama ukuzehlisa. Manje umuntu uma ekwenza isilima ngeke phela ungacasuki. Lo muntu uma kuwukuthi uyahamba manje engasinikezile lento oyifunayo, uzothini? Njengoba ungafuni ukwehlika mfethu, thina la, thina siwopopayi bakhe, asimthobele, simuzwe ukuthi uthini, sibone ukuthi Hayi, siyalithola ugibelana nosizo. ikhanda kakhulu lo. Yabo, Aphiwe. Yebo. Ithini indaba mfethu? Ufunani koma-TV wena ney'nyanga, emva kwaloko ujole nabantu, basale balalwe iy'lwane, babe manzi mntshintsile? So bhuti, isitori sami nje, ekhaya kwakunomuntu ohlala ngasekhaya yezwa. So lo baba lo wayenesithembu, unemali, so ekhaya wayehleze eletha imali khona, bamthanda-ke ekhaya. Manje ekhaya bayefisa ukuthi ngishade nalo muntu lo, ukuze yabo ezohlezi eletha imali, kube nje nobudlelwano obu-right khona. Siyavuma. So manje. Mina ngicothule, Siyavuma. sekukhuluma mina. Hayi. Ade kuphikwa la nisi. Bafa, Siyavuma. asimnikeze ithuba Futhi mina mfethu. isilima. Asimnikeze ithuba. Ehhe. So manje-ke ekhaya-ke we ngomunye unyaka nje ngagula, ngagula, ngagula kakhulu ukuthi ngaze ngalala phansi embhedeni, ngalala phansi, ngakwazi ukunyakaza nje. Ngayisa enyangeni, uma bengisa enyangeni ekhaya, bahamba naye ubaba lo, mina angazi ukuthi bahamba nobaba lo. So uma befika khona Ngiyise phela enyangeni- kulowo baba lo. Xola, Angithi yena yo, baba Nkosi, lo. ngiyoqeda kodwa ukhuluma. Ngiyoqeda. Bafa, Ngigcina ngiqedile kodwa. Ubonile Aphiwe ukuthi kade ukhuluma wena, umnikeze kanjani Oh. ithuba? Hayi. Ngicela simnikeze ithuba. Umfazi, Naye. umfazi, uyamazi umfazi? Umfazi. Bani umfazi? Eh, eh, Aphiwe, Umfazi. ngicela uhlale Umfazi. phansi, ngicela uhlale- Umfazi. eh, Aphiwe, ngicela uhlale Bani phansi. umfazi nasifebe? Ngicela uhlale Umfazi. phansi. Bani umfazi? Buka Umfazi. manje mfethu into oyenzayo. Angizomnqubuza ngijwayela. Angazi ulindeni. Angazi ulindeni. Hey, Skoda nawe Eh. ukahle kancane.